Kwashaywa elikhulu ihlombe kwathi uhulumeni usebenzile ngenkathi kwethulwa lolu hlelo, kodwa ngemuva kokutholwa ukuxekwa sekwenziwa uphenyo ngethenda yalezithuthuthu eyadla izigidi eziyishumi zamarandi. Lezithuthuthu bekumele ithuthe iziguli zizisusa kulezo indawo zasemakhaya ezikude zisiwe emtholampilo kanye nasezibhedlela. Izolo ungqongqoshe Mkhize utshela iPhalamende ukuthi ayizange ilandelwe imigudu efanele ngohlelo lwalezithuthuthu. It was just an additional support to help those health workers not to be standby onlookers when the community was struggling trying to get someone to the clinic or to the hospital. That's really what it was all about. Manje sekuphenyisiswa imininingwane yenkontileka yalezithuthuthu. I've been in contact with the province. There are other issues that relate to the administration thereof and the issues that people are raising in relation to the procurement and so on. That's in the hands of the provincial government. I'm aware that the MEC, the chairperson of the portfolio committee and the department are engaged in all of those, and I hope they'll be able to solve those issues. Ungqongqoshe Mkhize uthi lolu hlobo lwezithuthuthu eyinegujana eceleni ziyasetshenziswa emazweni afana neRwanda kanye neTanzania. Ungqongqoshe namhlanje ubezobhekisisa ukuthi ingabe isibhedlela somkhandlu waseTshwane sikulungele kangakanani ukubhekana nalesifo ehambisana nowengamele ezempilo esifundazweni uDokotela ubandile masuku. Ingqinamba ekhona njengamanje ilezo iziguli ezingenazo izimpawu zegciwane. Ungqongqoshe wezempilo uthi indlela abantu abaziphatha ngayo izosiza kakhulu ekutheni kwehle izibalo zabahaqekile wathi abantu kuzomela bazifundise ukuphila naleli gciwane.